Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosinophilile. Ngiyabonga kakhulu you guys for coming. Thank you very much. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike, ukushare, ukubuka ama-advert. Yenza konke okufanele sizokwazi ukukhula siyi-channel. Ngiyabonga kakhulu for your love and support. So kule video ke ngizothanda isikhuluma ngodaba lukaNadia Nakai. You guys, we know Nadia Nakai uyintombi ka-AKA laphana ezudlule emhlabeni nje you guys wayesephila no sisilana uNadia Nakai you guys. So khona akafuna ukuvulela abalandeli isifuba sakhe you guys about impilo yakhe ke you guys no AKA something like that ukuthandana kwabo nazo zonke lezo zinto ke you guys bakhuluma ke laphana ngokuthi uNadia Nakai uzoqoqaqe ngothando lwakhe no AKA ohlweleni you guys oluzoba khona ke lapha Nadia Nakai uzovulela abalandeli bakhe impilo yakhe yansuku zonke ngoba ngenyanga ezayo kuzoqala ke uhlelo okukhuluma ngempilo yakhe ku MTV lapha you guys mhlambe sizokwazi ukuthi simazi kangcono nokuthi bayahlangana kanjani no AKA into ekanjalo kuphi you know ukuthi uthando labo bekunjani ukuthala lapha uzobeka lapha eku MTV channel 130 into ekanjalo you guys I think kuthiwa from 12 October something like that ngo-6 ntambama luzobela ukhona lelo hlelo ke la esizohlangana khona noNadia Nakai esisherela kambijana ke laphana you guys ngezothando something like that and also including ke udaba lwakhe no AKA so kune story sakhe laphana you guys bekhuluma ukuthi uzovula isifuba kokuqala kubalandeli bakhe ngokuhle nobubi ke njalo ebudlalweni bezothando ke nomrapper ongasekho uAKA uNadia Nakai sekuvela izindaba zokuthi uzoba nohlelo olukhombisa ngempilo yakhe uhlelo ke iNadia Nakai Beyond Braga ke oluzoba think that is a reality TV show so ke luzoba neziqephu ke ezilishumi kuphela you guys which means gonna be 10 episodes something like that kuphela luzokhonjiswa ku MTV channel 130 kusuka ngo-October 12 so ngo-6 ntambama so as from the 12th of October ngo-16 ntambama I think bathi kuzoba 10 episodes so you better make sure you watch Nadia Nakai you guys mangabe umlandeli kaNadia Nakai or AKA something like that kuyokusiza ke ukuthi laphana ube no MTV channel 130 uzokwazi ukuzwa kabanzi ke ngezothando laphana also in relationship yakhe ke no AKA ongasekho emhlabeni engathi umoya wokungalala ngokuphumula so Nadia Nakai ekhuluma ngalo uthe konke okuzobonakala izinto abengathandi ukuthi zivele emphakathini kodwa kumfikele ukuthi akuvezele abalandeli bakhe into ekanjalo uthi ingakho kuyiziqephu ke ezincane kangaka ngoba konke kuzoqhama ke impilo yami ebengigcina kude namehlo omphakathi ngizoveza izikhathi ezimnandi nezibuhlungu engidlule kuze empilweni ngizoveza futhi okwenzeka ebudlelwaneni bami noKinan njengoba ke ukudlula kwakhe emhlabeni kwenzeka sisajabulela ukuba sothandweni singakabi sithi isikhathi sithandana kodwa kokunye abantu ngizoqhubeka ke ngibavezela eminye imisebenzi engiyenzayo ngaphandle nje kokuba umculi we know that she's a musician guys uNadia Nakai so utheke okumjabulisayo ngokwenza izinhlelo ezifana nalezi akukhona nje ukuthi uyalengisa kodwa kuqoshwa into okuyiyona abantu abangakaze bayibone ngaphambilini phela this is a reality TV show you guys umuntu asibonisa nje asasisa ngempilo yakhe nakwenzayo into ekanjalo ayithanda nangayithandi like i-reality you guys something like that so abantu njengamaciko bajwayele ukusibona sibahle kube sengathi akukho okusixakile manje bazobona ke ukuthi uma ngisendlini ngumuntu onjani like I said ukuthi it's reality laphana ke awusabuki laphana beactor becula bemakeup ile begqoke izinto you guys laphana usibona the reality like the behind the scenes ukuthi umevuka unjani ngena makeup unjani wenzani into ekanjalo you guys so ke uthi manje abantu bazobona ukuthi uma ngisendlini ngumuntu onjani uma nginomndeni nabangani sikhuluma ngani okunye bazobona ukuthi angilona iciko nje kuphela kodwa ngowesifazane ozama ngakho konke ukubhekana nezinkinga zempilo ezothando nezebusiness as a business woman utheke usekulinde ngabomvu ukuthi ababukeli bajabulele lolu hlelo njengoba ke engabazi ukuthi engangabazi sorry ukuthi bazokuthanda ababukeli lokho abazokubona you guys kule show I'm so waiting to see that you guys baqinisile you guys like masibabona lapha bebahle na yonke into sizocabanga ukuthi abanazi inkinga kade ziningi zingangoJesu zingaka you guys lapha so umuntu mayine reality TV show usubona the real life ngempela hayi le ngesuke siyibona beactor nantontono usubona lokho kwangempela uzubone sometimes naphakathi ekhaya like nako konke lasibabona besebenzela khona indawo zabo
zasemsebenzi laphana ku-reality show usubona like the real stuff, something like that, like I said, behind the scenes, into ezikanjalo. So Nadia Nakai, you guys, kuthiwa-ke uzoba nohlelo lakho luzoba na 10 episodes laphana ku-MTV channel 130, something like that. So mangabe uyamthanda Nadia Nakai, also no aka kuyokusiza-ke ukuthi uyibuke leyo channel, you guys. Kuthiwa-ke uhlelo lwakho naluthi Nadia Beyond Braga or Braga, is it Braga or Braga or Brecha, angazi, you guys, it's BRAGGA, something like that. So yeah man, you guys, ngiyabonga kakhulu ukuthi uyibuke le video. Thank you so much. You like, you subscribe, you share, sihlangane kwenye landelayo. Bye.